Sanibonani guys, another day, another story. Ngithi mina nikuphi-ke umfana nkosiyami innocent ebulawela into angayazi waze wayophosa emfuleni. So kuthiwa-ke kwakukhona abafana babeyi-group nje of 3 bezwana lokhu basuke e-primary bengabangani, so basebekhulile sebefunda e-varsity. Kuthiwa babefunda e-varsity, so babehlala emakubo cause i-varsity ababefunda kuyo yayiseduze njengokuthi hlampe ikwi-city eyodwa nala bahlala khona. So kwakwenza isense ukuthi behlale emakubo. Hhayi kuthiwa-ke kuthi ngelinye ilanga sebeyaphuza vele, uyazi iy'ngane mase zisemavasithi ziyaqala zenza izinto ey'ngekho right. Kuthiwa-ke kuthi ngelinye ilanga avedane umngani wabo oyedwa kuthiwa unomalume nje oyisigebengu, isigebengu lesi esi-serious esaziwayo. Hhayi kuthiwa-ke lo mfana lo asho ukuthi yini, hawu ngifuna ukuhamba ngiyovala umalume, ngicela ningiphelezele masika malume kuba mnandi yabo, umalume especially uyazalwa kule nyanga. Hhayi kuthiwa nangempela la bafana vele bamazi-ke umalume wakhe, uke-efike nasesikoleni yabo ebaphathele iy'nto ezimnandi, baphe bonke yabo, ba-treat-a nje njengaye umshana wakhe. Hhayi kuthiwa nangempela la bafana-ke kuthiwa lo oyedwa ezizocela ngakhe ethi nje eyi angithandisisi kodwa ungahamba cause uyamazi umalume yabo bahlala ngandawonye. Asho ukuthi ngoba uyamazi umalume wonke umuntu uyamazi nje endaweni kuthiwa isigebengu. Lo mama angithandisisi kodwa ungahamba ngoba phela nithi kunephathi yabo. Hhayi kuthiwa nangempela behamba, uma befika akukho phathi nje etheni, yibo abafana bobawu-3 nomalume nentombi kamalume kuphela. Hhayi kuthiwa-ke kuphuzwa kuthiwa umalume-ke wayedla ama-drugs. Kuthiwa hhayi umalume ey'fundisa iy'ngane ama-drugs, kuthiwa le yakhe vele ayikwazi. Hhayi kuthiwa lezi-ke beyi-introduce-e kuma-drugs, hhayi kubhenywe kuphuzwe kudakwe yabo nje kube mnandi for bona, babefila ngathi kumnandi. Hhayi kuthiwa umalume mase beqedile eba-request-ele bebuyele emakubo. Hhayi kuthiwa uma bebuyela emakubo belale kuthi nje kungapheli isikhathi esingakanani kade belele bevuka. Hhayi mevuka lo oyedwa usevuswa abangani bakhe bobawu-2, kuthiwe umalume uthi ucela ukusibona. Hhayi kuthiwa futhi umfana engabi nankinga cause ujwayele vele umalume ukuba lentoza. Hhayi kuthiwa-ke lo mshana kamalume a-request-e futhi kuphinde lo kamalume. Kuthiwa makufika kwamalume, umalume ucasuke ugane unwabu. Kuthiwa athi umalume nayingane ngiyani-host-a, nginenzela yonke into seningenza nje. Kuthiwa bebuza hayibo malume sikwenza njani? Hhayi kuthiwa mase eyasho kulo umalume ukuthi ulahlekelwe imali engango-20,000 bekade ila and abantu abangene la endlini yibo la bafana nentombi yakhe hlezi ibona imali yayize ngamtshontshela imali, okusho ukuthi yibo la bafana abantshontshe imali. Eyi kuthiwa bephika abafana, bephika abafana. Kuthiwa hhayi umalume vedane ethatha isibhamu esibeke la. Kuthiwa uma esibeka la isibhamu, lo oyedwa avele a-create i-story, hhayi lo umshana kamalume lo omunye. Kuthiwa a-create i-story athi yena as much as base bedakiwe kodwa uyakhumbula ukuthi umngani wabo lo omunye lo oyithulelayo, umngani wabo wake wambona ephuma ekamereni. Hhayi kuthiwa ethi lo mfana yes ngangidakiwe impela kodwa angikhumbuli ngiphume ekamereni. Hhayi indaba ivedane icace ukuthi ngoba sekunobufakazi bokuthi waphuma ekamereni shuthi uye. Kuthiwa athi kumalume ngizokwenza ngawe i-example mfana wami. Kuthiwa yaqala emshaye emokubhaxabula umfana, emushaye ngenduku, emushaye ngayo yonke into, emshaye umfana ethi umfana ngempela eshawe. Kuthiwa nabo laba beze bedabuke kodwa manje lo omunye useyasaba ukuvuma icala. Hhayi kuthiwa ngibuzisise nalo munye umngani wakhe mfethu sure ayifani nosibanibani lento. Kuthiwa ethi lo ngambona ephuma. Hhayi kuthiwa nangempela shawa ezesho lo mfana ethi Nkosi yami kodwa ngangizoyenzani imali yabo. Kuthiwa akhale naye lo omunye ongumshana kamalume aze adabuka athi malume ngeke. Athi nje umalume ngeke ungijwayela kabi, ile mali le beyizosebenza unless buzoyikhokha. Kuthiwa shawa, kuthiwa ethi umalume ngifuna nibone ukuze nani ningayenzi into efanayo. Kuthiwa amshaya umfana, kanti umfana une-asthma, babengazi ukuthi une-asthma kushuthi yayingeze ngabavuka phambi kwabo. Ekuthiwa umfana imuvuka i-asthma, umalume amshaye kakhulu ethi uyazenzisa usenzela ukuthi amyeke. Kuthiwa amshaya umalume, kuthiwa amshaya umalume, kuthiwa umfana aze akhuze athi malume uzombulala lo mfana. Kuthiwa waqala ekhala wagcina engasakhali, engasazweli kushuthi. Kuthiwa washo lo omunye umfana ethi malume uzongibulala, asizwe umalume ngifuna khona vele afe, mina umuntu ontshentshela mina uyafa. Kuthiwa nangempela umfana hhayi ugcina ukuphuma umphefumulo. Kuthiwa uma uphuma umphefumulo beshawa uvalo bonke-ke manje. Kuthiwa bese ethi umalume ayikho-ke iyenze njani, mina ngeke ngiye ejele ngiyele imali yami and nina nizothula, ozokhuluma nje uyongibona ukuthi ufana noba. Wathi siyamthatha-ke manje siyomphosa emfuleni. Hhayi kuthiwa-ke umalume amthatha amfake esakeni, amfake evenini, behambe befike bemphosa umfana.
Ekuthiwa uma bemphosa umfana, ekuthiwa umngani wakhe akhale, lowo mshana malume kuthiwa akhale, yezwa? Kuthiwa hhayi akhale amtshele umalume athi, hhayi uzoba strong wena, mina ngeke ngidlale isela, angithi wena wangilethela isela. Ayi kuthiwa nangempela abafana behambe-ke. Kuthiwa hhayi uma bebuya-ke, ebuye ebuze phela umama because bazile bona bazomkhipha kubo. Kuthiwa abuze umama umfana, hayi bo, hawu kanti nibuyile? Basho abafana, hawu yebo ma sibuyile. Manje usibani bani uphelelephi? Bethi hhayi sirikhwestile nje wehlela esangweni. Hhayi kuthiwa athi umama ngeke. Mina nje nginokuthi ulale kini, kuthiwa babeke belale-ke emakubo kwabanye yabo, kodwa nakhona futhi babesho. Kuthiwa athi nje nginokuthi ulale kini kodwa ngimangaza ukuthi akasho ngani. Hhayi athi abafana nje asimazi. Hhayi kuthiwa iqale-ke inkanankana manje ukuthi akaziwa kanjani umfana. Hhayi kuthiwa umama-ke ethi uthi kuthiwa hhayi umfana hlampe usey'ntombini zakhe akalinde kancane mese before a-report i-case. Hhayi nangempela-ke kuphele-ke lo 24 hours engabe 24 engabe 48 angazi. Kuthiwa nangempela-ke agcine-ke umama ehambile wayovula i-case ukuthi hayi bo umfana ulahlekile sekuphele iy'nsuku ey'mbili and asimtholi. Eyi kuthiwa kuqalwe-ke manje kuphenywe efakwe ko-missing people, o-missing person efakwe kwilentuzane kuma-poster enziweni. Lutho umfana akatholakali. Eyi kuthiwa abafana nabo ba-active bayabheka besho ukuthi into esiphatha kabi ukuthi ugcine ehambe nathi. Yabo nje kuthiwa noma wakhona u-convinced ukuthi hhayi ngempela la bafana bamazi. Eyi kuthiwa kukhalwe-ke kukhalwe kuthiwa nje hhayi uma liphela isonto, kuthiwa hhayi iqale iy'nkinga kula bafana, kakhulukazi loku yena owamqambela amanga. Kuthiwa aqale emphuphe lo mfana, kuthiwa emphupha ebuza ukuthi kodwa mfethu ngakwenzani? Sungaze ungibulalise ngingenzanga lutho ngampela. Ayi kuthiwa-ke hhayi lo mfana lo avuka ajuluke ethukile ukuthi hawe ma ngehlelwa yini. Hhayi kuthiwa futhi nangale kulo owaye-right umshana wamalume kuthiwa afike futhi ngephupho amtshele ukuthi into engiphatha kabi ukuthi ngiyazi ukuthi wena awukholelwa ukuthi angenzanga lutho, kodwa ngiyafisa wazi ukuthi ngangeke ngiyenze into enjeya, yabo. Eyi kuthiwa lo avuke-ke amxoxele lo omunye umngani wakhe ukuthi hayibo yazi ngiphupha usibani bani ethi kanje akaze yenze ngampela yena and lento ingiphatha kabi because lo muntu useze washona uma kuwukuthi ngampela akayenzanga kwenza lento ize ibe painful even more. Athi nje lo wayenza ngambona. Hhayi kuthiwa nangempela-ke alentuzeke umfanayo. Ishubeke indaba, ishube indaba. Hhayi kuthiwa on the other side umalume kanti wayithola imali. Mayethola imali ngathi waye-misplace-ile wayigcina endaweni ayengayibekanga kuyo. Akasabuyele ey'nganeni ezosho ukuthi hayi bo imali isitholakele, especially because sekune-damage vele eyenzekile. Hhayi kuthiwa umfana waqala wahlasela-ke kuthiwa wapokela umalume wapokela lo mfana. Kuthiwa lowo umngani wakhe owumshana kamalume wayengampokeli nhlobo, wagcina nje ukufika kuyo ngenkathi. Kuthiwa ebatshela ukuthi uzolikhuluma iqiniso esho kumfana wathi wahonta kakhulu umfana lo kuyena owamusho. Wathi uzolikhuluma iqiniso, ngifuna i-justice isevwe, ngifuna wena uboshwe ninomalume kasibani bani. Hhayi kuthiwa nangempela umfana ebahonte. Ayi kuthiwa iqale-ke inkinga lo mfana lo obehontwa-ke eze kumshana kamalume manje afike asho ukuthi mfethu nginenkinga. Ambuze lo inkinga yini, athi angisalali ebusuku. Uyafika njalo umngani wethu and ufika athi ufuna ngikhulume iqiniso. Ngicabanga ukuthi kumele ngikutshele iqiniso ukuthi ngikutshele ukuthi mina ngase ngibone ukuthi umalume uzosibulala ngavele ngamsulela ngayo. Yokuthiwa umngani wakhe athi mfethu uyenza kanjani into enjalo ngomunye umntwana, yabo uyamazi umalume ukuthi uwumuntu eyingozi ujike wenza into ekanjeni. Kuthiwa athi-ke nje umfana and ngicabanga ukuthi ngihambe ngiyosho kasibani bani. Kuthiwa nje lo ngeke angizingeni ungangifaki. Ayi kuthiwa lo mfana ngiyathanda ukungasho kodwa I cannot take it anymore, angisalali ebusuku. Ngiyambona la endlini lo mfana ngelinye ilanga nje wafika wathi kwangathi yabo ulele lapha ekhaya cause vele wabeke belale nakubo. Uthi mangithi ngiyaphaphama ngampela ngabona ijakhethi yakhe lapha endlini. Hayi bo kuthiwa ethi lo isekhona leyo jakhethi, ethi isekhona ijakhethi yakhe. Hhayi ethi lona hhayi inkinga ngampela le. Hhayi kuthiwa-ke lentuzeka amaphoyisa asho ukuthi kumele kuphenywe kabanzi yabo. Hhayi kuthiwa makuphenywa-ke kuthiwe kuzophenywa lezi ngane, kuphenywe-ke kuhanjwe-ke makuyiwa ngampela ey'ndlini zabo kutholakale ukuthi kunejakhethi yalo mfana. Hhayi lo mfana vele ebe i-suspect. Esho umama ukuthi wayehambe egqoke le jakhethi and kuyangithusa ukuthi lo muntu unejakhethi yalo mfana. Hhayi kushuthi le ngane ubushiya le jakhethi vele kwase kuyindlela yokuthi manje siyamqhatha-ke. Hhayi kuthiwa umfana-ke ngempela enziwe i-suspect-ke athathwe for questioning-ke.
Kuthiwa methuthi nje abuzwa evele embona umfana emtshela ethi khuluma iqiniso. Kuthiwa hhayi mfana qala ethi uqamba mangeqiniso, athi khuluma iqiniso, uma ungalikhulumi ngiyakubulala. Kuthiwa umfana eveda nejube akhulume asho ukuthi kwenzakalani ngaleliya langa, achaze sonke isitori. Hhayi kuthiwa nangempela-ke ahamba amaphoyisa-ke, waboshwa-ke umfana lo mncane lo wayesefunda e-varsity, kwaboshwa nomalume. Lo omunye bamfakazela bobabili, cha lo omunye Nkosi yami akazi lutho, wayelokhu ekhuzile futhi kwakhona ukukhuza, hlampe iphutha lakhe kwaba ukuthi wathula. Nakhona ukuthula kwakhe kwaveza ukuthi ngoba wayesatshisiwe ukuthi umalume wayethe uyombulala nokumbulala umuntu olentuzile, obophise, I mean ozombophisa. Kuthiwa kwahanjwa kwayobhekwa kulowo mfula cause kwase kutholakala ukuthi umfana waphoswa ezibeni. Kuthiwa kwabhekwa ezibeni, watholakala ngampela umfana. Kuthiwa watholakala waphumisa-ke nje eseyamathambo vele cause kwase kunesikhashana impela icala lakhe lihamba yabo. Kuthiwa hhayi kwaphela kanjalo-ke umfana wagcina engcwatshiwe, nalaba bagcina beboshiwe-ke. Kuthiwa-ke nje makusolakala ukuthi umfana wayevele ey'funela i-justice nje kuphela ngoba emva kokuthi beboshiwe akaze ephinde ehluphe muntu, wayengcwatshelwa nje wayiphumulela ngokuthula. Sifika lapho-ke isitori sethu sanamhlanje guys, ngicela niqhubeke futhi ningisendele ezinye iy'tori. Thank you so much for watching.